Ngicela ukuqala ngoNdlunkulu. Ngicela siqale kuNdlunkulu. Uyabona uma ngabe uganele kaNdlunkulu awukwazi ukuthatha iy'nqumo wedwa. Uma uganele kaNdlunkulu awukwazi ukuthi uhambe ugaxa amadoda noma ngabe-ke nje-ke ushadile. Umfazi ushadile awukwazi ukuthi uhambe ugaxana namadoda noma ngabe imaphi ushadile. Uhambe ulinga ey'fubeni zamadoda. Wesima ngabe umuntu odume njengoNdlunkulu, culture yamaZulu. Number 3, ukusoleka kwakhe kukhona into esitshelayo ukuthi uMasango, yabona, asibeke eceleni ukuthi siyazi ubayedwa ukuthi ubephuzile, kodwa le ndoda ine-cry, ukuphuza kwayo kune-cry. uNdlunkulu akekho innocent, ngifuna ukunitshela lokho, akekho innocent. So noma ningangithuka whatsoever, but uNdlunkulu is not innocent. Ngifuna sikungene la lokho. I-behavior yakhe sonke siyayazi, uhlezi all over, uhlezi ephapha ekhuluma, anginayo nje ividiyo mina yakhe la khona ezothile njengabanye uNdlunkulu. Ukungena kwakhe uNdlunkulu wangena wahlukumezeka unkosikazi omdala, kwanengxabano sekungene yena ubayede nje ukungena kwakhe uNdlunkulu nomzamo akubanga nepeace. So mayingene wafuna ukuba relevant, ebe umuntu ohlangane, yabona nje waphithizela njengoNdlunkulu. Sekungena indaba kaMasango, sekungena indaba yokuthi uxhaga amadoda, sekungena indaba yokuthi umise ixhokovana emzini wendoda ingazi. Uzokwakha emzini wendoda, indoda ingazi. Wrong uNdlunkulu. Lokho we cannot defend. But inkosi, hayi mina of approach ekushayile baba. Hayi ngeke. Hey ngeke, angiyazi into enjeyana. Yabona nje angazi sizothini ebafaneni esibakhulisayo ngenxa yebehavior yakho. Angazi sizothini. I do not know sizothini. Masikhulisa vele we are fighting la ku social media. Amadoda vele angena agxeka omama abazele, agxeka amantombazane, agxeka abantu abazaliswe ngaphandle, asha abantu besifazane. Wena as umuntu oyinkosi, umuntu wesifazane udemonstrate ukuthi umuntu wesifazane kaZulu akayilutho. Uveze ukuthi umuntu wesifazane akayilutho kanjani kaZulu. We can never defend this. Noma ngabe kuthiwa ndlula mithi ubudime kanjani, asikwazi ukuyidefenda le. And asakwazi ukubona uburongi manje bukaNdlunkulu ngenxa yebehavior yakho. Noma ngabe ufebileke, no, ake sithi usiphakamisile isidwaba. Let's give her a benefit of the doubt. Sithi undindile, usiphakamisile isidwaba. But ukumthuka ngaphansi kwey'keti kanina, go as far as ukuthi isitho sakhe sangasese noma ngasinikeza noma yiphi indoda unandaba. Uyanuka. Mdlula mithi ngeke. Hayi ngeke. Umuntu osebukhosini ngeke baba, hayi ngeke ikuhlulile. Uyazi the sad part is kungenzeka ngempela ukuthi the wife is in a wrong end. The reason why irekhode lento le uyazi ukuthi vele naye akhona amaphutha amaningi awenzayo. Mina i-character kaNdlunkulu ngiyayazi nge-social media ukuthi umuntu uyakuthanda vele ukubuka la mama. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Cha phela abazalwane, asikhulume nje iqiniso ngoba vele sekupikekile. Lo mama uyakuthanda ukubukwa. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Lo mama kahle does not deserve ukushadela ebukhosini. Fana shade nje indoda normal because of i-character yakhe, and there's nothing wrong with the character yakhe. That is who she is. If you compare lo mama nalo mfazi waseSwatini, umcompare nalo mfazi uNdlunkulu wethu, naye it's total nalo waseSwatini, lo waseBank. These 4 characters, it's more comparison uNomzamo, uMdolomba, na these 3, it's 4 different characters. Laba bawu-3 baya demonstrate nje ubukhosi. Yena kwakufana shade nje indoda common.
Ayifanele nathi njengoba nje uzigcinele, uzithandela ispotlight, uyakuthanda ukukhuluma, uyabona nje ula imfomfa nje uyamfomfosa, kodwa wamkhethe mazi ukuthi unabantwana, wamkhethe mazi ukuthi uzele, and uthe shada vele, washada sesimjaja ngoba vele kaZulu akashada umuntu osezele kwenye indoda. But as inkosi wamkhetha umazi ukuthi ena unjalo. Wakhethwa uwe, kwathi noma sekukhuzwa wathi asikiyeke uyamthanda, uthandwa nguwe. Sifika kanjani la? Sifika kanjani lana? Hayi ngeke bayethu. Hayi wena wendlovu ngeke. Ngeke. Yabona engigulise kakhulu. Yabona le engigulise kakhulu usumbiza ngeG. Usuthi iG lakho. Usumbiza ngaphansi kweziketi kanina. Awungeke. Hayi ngeke wena wendlovu. Ngeke. You cannot address umuntu wesifazane kanjalo ongena naye emashidini. Okwisikhundla sokuba uNdlunkulu, ngoba size samgwinya lo mama, samgwinya sammimilita, sazi ukuthi uzele ingane ezingekho, sammimilita samgwinya ngenxa yakho yokuthi sihlonipha into wena oyithandayo njengenkosi yethu. Sifika kanjani la? Sifika kanjani la khona usuzosebenzisa thina uthi amaZulu awakufuni? Why uzola amabhekles akho usebenzisa thina sisizwe? Awamfuni ngobani? Isiphi izathu esenza ukuthi angamfuni? Ngobani? Wena wendlovu, wena wendlolamithi, wena wasebukhosini. Hayi baba, ikuhlulile approach. Yakuhlula futhi wavele ulo nama allegations wabekile azwakalayo. Akekho umfazi ongakho umuzi egcekeni lendoda engareportanga. Ayikho indoda enga-understand umfazi wayo uhambelenga ey'fubeni zamanye amadoda. Ayikho indoda enga-understanda ku-social media ukuthi umfazi wami yeke engareportanga, kodwa indlela oyenze ngayo kuhlulile baba. Misizulu, mzala wami, awumameli. Misizulu, mzala wami, ngakutshela ngathi yeka lo tshwala nalama drugs azokubulala. Yeka lo tshwala nalama drugs. Njalo nje mangumameli ukhuluma uhlala ushushu, umahlala eshushu. Ngakubona lapha no King Charles. Uso umile mara ulele. So ngathi mudle imali yakhe. Kubona ukuthi hayi no uphelile ndoda. So misizulu, ngakutshela mina, you are not at peace. Awuna peace misizulu. And you are not humble like you used to when I lived with you here in the United States. You were very handsome, humble man, very considerate, just a cool kid. You're fighting your sisters, you're fighting your brothers, you are not at peace, Mrs. Zulu. I know bangisa, niyabanga. But the most important thing, Mrs. Zulu, is peace. When I live in peace, America. Next. And I'm not chasing money. I don't chase the dollar. And live my life and enjoy my life and take pleasure in some of the most simplest things. You're worth $1 billion US. You can lose your life any minute. You're in the ICU from what I hear. Because Mrs. Zulu, you're rough with your life. You must eat well, you must sleep well, and you must be at peace. And be good to your people and not look for shortcuts. Ulingisa Mswati. Mswati is running up and down with these Arabs. Chinese, Indian, Pakistani, selling the land of the Swazi people. They are doing the same thing, man. Ngibona lama Arabs
uyanyuka uyehla njengomkhenkethe njengomakhosetive. Mrs. I will pray for you. I will put a prayer that you get well soon. You get out of this ICU and you heal. But from now on, you must learn how to conduct yourself properly on the throne. You can't live the lifestyle you lived before you went into that ICU. I will pray hard for you, Mrs. Zulu. Nakubona ngisho indlela ohamba ngayo. Uhamba njengomswati kaso. You're out of shape. Awubonakala nje you don't exit. When you were here, Mrs. Zulu, you were fit. You were solid. Manje ngathi uyichegu nje uhamba so njengomswati. Ngithi mina unani uMrs. Zulu? Une-gout. Mrs. Zulu, you are not well. I mean, I could look at you and tell they are not well. Yangibona mina ngifresh kwakho. So once you get out of that ICU, I need to talk to you. And you won't return my phone calls. I need to talk to you, Mrs. Zulu. And stay away from that ritual murderer, assassin, King Mswati the third. Because that's part of the reason the madimon akuhlasela. Okay, thank you. Bye-bye. Guys, it's okay to disagree with me without being rude. Yabo, indaba sayiphumile sengaphandle sengeyethu ngasihlale singakhuluma ngayo ngeke sihlale singaveze ama opinions wethu. Yabo, umbuzo mina engibuzayo ukuthi ayikho indlela engcono bekangayenza umama. Is social media the way? Ebukhosini mfethu, ebukhosini. Plus into engisho mina kule video engipostile ukuthi wonke ama families anenkinga zakhona. Yabo kunama secrets bese kuba nendaba engafuni izwe lonke ifuna umndeni. Yabo, she was crying for help. Sure, you can cry for help, but ngendlela right. Why angahlanganisanga ama families? Mhlambe awabonise ke le video, abonise ama families. Yabo ukuthi okay, this is what I'm going through. Yabo, because some of you guys are saying kubukeka engathi isilo la into ehlezi siyenza. Mhlambe umama bese kakhathele. That's why I expose her. But I'm saying ayikho enye indlela esharp matured. Yabo, biza ama families, but families usho ukuthi mina ngikhathele. Indoda yami ihlezi ngiabuse kanje na kanje. Secondly, enye into mfethu, why si ignore into eshiwo isilo ukuthi umfazi akangihloniphi. Wenza 1 na 2 na 3. Uyazenzela. Ngeke mfethu ngilanda umfazi makafika la enza umathanda awusawakhile lapha. Ngimnikeza imali so yakha lapha ikhuluze yangibuza ukuthi yini leya. Yabo, uyabona ukuthi akamhloniphi. And why are you guys amazing that part? Ukuthi this man is also crying out for help. Yabo, ukhala ngokuthi umfazi wakhe akamhloniphi. Wenza umathanda. But kwayena loyo mfazi ongamhloniphi, she got the guts to shoot a video of isilo mfethu. Yazi this akubona umjolo lo lenhlezi niwenza nithathe content out. This is ubukhosi. Sure, you understand that isilo si wrong then there. Yabo, ukhulume kabi, the tone is yabo, but ayikhona indlela right njengomfazi wasebukhosini ebekangayisebenzisa uku-addressa le nto le. Ahlanganisa ama families. Mangabe kusho ukuthi kunjani aphume ahambe. Yabo, yeah. Leave isilo alone, because manje njengoba indaba seyiphume kanje sekukanje sekumoshakele. Sesizomhlonipha njani thina uNdlovukazi as a country? Sesizosibheka kanjani isilo? Isithunzi sendoda ufila kanjani nokuthi uwo odicelela isithunzi sendoda yakho phansi? Ngithola. So I wanted to say ukuthi it's okay to disagree, guys, with me. It's okay, but ungabe rude. Yabo, ungabe rude. And everyone is entitled to their own opinions. Nami indlela engibona ngakhona lento le. So let's respect each other. Dako steps.